Shila temete man. Umthandelo kaManqele lo. Ngibingelela iSouth Africa yonke, abalaleli nabalandeli bokhozi FM. Libingelwe indaba eyiphika iGowamelisha, umfana kaManqele, umthandeni udabuka esigodini saseMdletsheni, ngaphansi kwenkosi uMdletshe. Bafowethu ngithanda ukubonga ukhozi FM ngokukhuphula umculo wesintu. Ngiphinde ngibonge abasakazi abasiqalela le ndima kaMaskandi kuze fike namhlanje. Ngiphinde ngibonge futhi nabaculi obaba uPhuzo Shukela okuyibona abasiqala futhi le ndima yomculo namhlanje. Njengoba nje kukhona inkosi yoMaskandi, indaba eyiphika iGowamelisha, kungenxa yalabo bantu labo. Ngingakhohlwa futhi inina bathengi bomculo kaMaskandi, nani ninesupportayo bafowethu, ninalabo futhi abasezayo abazongenza bafowethu ubaba uBheka Mchunu nobaba uMshengu. Ngiyacela bafowethu nalaba futhi abazofika sibamukele ngenhlonipho njengalaba bathi sibahlonipha nabo, nalaba futhi sibahloniphi kakhulukazi kubalandeli bethu. Ngiyacela bafowethu sibe moya munye ngoba nje namhlanje ngenxa yabo laba bantu. Bafowethu ngaphandle kokuthemeleza, ngomhla ka-21 April iyaphuma indaba eyiphika futhi kukhona umcimbi omkhulu indumezulu ozobe useGoli Ellisburg iArena. Izogcwala qhu, igcwalisa umculo kaMaskandi, umlando omkhulu ke bafowethu lona ovamise ukuqoshwa ngabafowethu laba hip hop. Njengoba nazi ke nani bafowethu ukuthi iGcowama laqala emapakini ko workshop kanje nako mayemaye. Bafowethu lapho ngangisafufusa ngisakhanda ubuhlobo obuqinile kanye nani. Njengamanje wonke umhlaba usunga kumina, wonke umhlaba usupporta mina. Bafowethu ngicela emapakini sishiyele abaculi abasafufusa nabasazokhula kusasa nabo benza ama festival amakhulu njengale indaba eyiphika emhla ka-21 April. Kunjalo ke madoda, mhla ka-21 April ilanga leyimangaliso, leyimanga. Njalo lo khunjana lo umfana kazana ubani lo ulokhunje athe ngithi ke naye njengabanye.